Ngibingelele ke babukele emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya ngibingelela yona ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukeli ke namhlanje ke sila eDurban Station sizohlangabeza ubhuti Sicelo lo sasike sathembisa ukuthi sizomthatha siyomxhumanisa noma wakhe. Lo bhuti lo walahleka ngo1987. Namhlanje ke ilona suku ke lokuthi ke simthathe simbuyisele ekhaya. Babukele ake sinikeleni khona. Sekunjalo sesilinde yena ukuthi ehle nje lapha ebhasini. Asingahambe singashuthi abanye abantu abangahlangene nestori sethu. Kodwa ke silinde yena. Yona ke ibhasi le babukeli ephuma le kwelaseKapa. Ifika naye ke ubhuti Sicelo. Ngiyathemba ukuthi usuku olukhulu emndenini wakhe ubhuti Sicelo lo lanamhlanje. Hayi. Hayi bo bhuti. Awuthi sikuphathisa isikhwama hey. Hayi sikhona bhuti. Yeah. Sekuze kanjalo bhuti. Yeah, sekunjalo. Hayi ake sinikeleni khona ekhaya. Yeah. Kade befuna yo. Ekhaya. Yo. Kade befuna ndiyabona abanewari and abacabanga ukuthi ngiyeza impela. Hayi usukhona. Yeah. Hayi. Kunjani indlela bhuti Sicelo? Bhuti ile bhasi le. Hayi kodwa vele iyahamba indawo eziningi kakhulu. Hayi kodwa vele ngeke uhambe how many days? 3 days. Yes. Suka eKapa. Cape Town usuke ngabo 5 ekuseni. Izo. Lesami. Hayi. Kalelekile lapha. Ikhona ekhaya la. Ya, hayi inkinga singene. Sasiqhuba thina isikhwama. Ya. Sakuzoze nishuthe nathi nto. Hawu. Kanti ya no sisibakhe phela. Hawu. Yebana. Yeah. Hawe Nkosi yami. Kana uJehova umhleka nje. Kana uJehova umhleka ngaka. Uye njengangimazi ngiyamazi. Oh Jesu. Hawu bantu bakaJehova. Uthixo kaningakanani. Hawu abusakhala gogo sezofika ekhaya. Hey. Migodwa. Nkosi yami. Ngadlanga madoda. Jehova. Mafoto. Hawu. Mama. Hawu. Nangu bhuti wami. Mama. Hawu. Jesu usawuyena ngomuso wakhe ngiyangibazi. Wayesemncane phile ngaka. Mama.
Hayi ndoda. Hayi inkinga. Kuhle ngoba usuze wafika ekhaya. Siyabonga wethu. Yebo, hayi. Hawu siyambonga uJehova. Yebo. Siyaphuthuma, siyaphuthuma. Hayi ayikho inkinga, ayikho inkinga. Siphuthuma isimangalise singasazi. Yebo gogo, hayi. Nkosi Jehova. Yebo. Mina ngafuna umgazela. Oh, wena ma. Hayi thina. Kuba nomnguphi thina. Baba nabantwana
wahamba nabo Nkosi yamakhosi siyabonga ibusiso Nkosi osibusise ngazo ngalolu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga samole themba lelizwi lakho yofana nedwala lentaba ezoni engenamfengezanisa Nkosi yamakhosi hawu belidwala-ke phakathi kwaleli khaya Nkosi nangumntwana esangenile Nkosi yami busise ubusise wakhe busise sonke umndeni wakhe uNkulunkulu wethu uyibusise abantwana bamlethu ubusise bonke ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga baba siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga Jehova siyabonga wena Thixo mdala siyabonga Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga nokuthi asifice baba sisaphila noma wakekho saphile saphila siyabonga ukuphila okuphakathi wena uvula iminyango evalekile mavula wena Nkosi yamakhosi amukho ongavala uNkulunkulu wethu siyabonga injabulo philise baba besususe nemcabango baba ubenze Nkosi ahlale kuwe akhuleka kwethembe njalo ngoba wena uyayazi indlela wena uzomhola njalo uNkulunkulu wethu bese uyabaselela umseleli impela uNkulunkulu wethu baba philise Nkosi namsile philise hawu Jesu Nkosi yamakhosi philise ngigcinile Nkosi yamakhosi iminyaka neminyaka emine ukuphela uNkulunkulu wethu kepha namhlanje Nkosi yami iminyaka engaka uNkulunkulu wethu umgcinile lapha ekhona uNkulunkulu wethu wazi wena ukuthi uyawubuya ugcine buyile uyogcina simbonile ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga baba siyabonga baba wethu siyabonga boyingcwele siyabonga baba siyabonga egameni nele ndosana nomangcwele amen Ayike ma besicela nje ubhuti sicela ukuthi asichazele nje kabanzi asithele phatha nathi ke mase siba indlela hayi soza ngapho la ngala ungakhona baba singakuphazamisi nje siliwele sikusukumisa sorry ma indlela ibiyinde hayi keke Angel? Okay. Uzokubeka noma akukho okunye ozokufaka. Cha phela kithi kumele usichazele ukuthi size sihlangane nje nawe. Sixhumane kanjani? Istory nje. Leso nje endlenike. Ya bazali ngiphelelwe nangamazwi oze uThixo undisize kakhulu ebudeni beminyaka ndihleli ndingayazi ifamily yami ndihambe ndibanga ifamily zabantu ndithi ifamily zami kodwa ekugcineni uNkulunkulu usebenzise lo mfana lo bhuti lusebenze kakhulu into inje ndizihlalele endlini njengoba ndalimala ndahlatywa igrinder njengoba nindibona nje ndinje alinyazwa igrinder ndisebenza endlini ndandilungisa umnyango and then ngemistake igrinder yenyuka yandikhatha umlomo yabe seyindishaya ilifa
alishayana la esandleni lwana isibona isandla sinje. So ke ndathola isikhathi soba ndibe noxhumlalwano nefoni yam. So ndithe ndizibukelele nje ii-programs, ndiyathanda ukubukela ii-programs ezakhayo nabantu ukuthi abantu baphila njani. So ndabe sendibona uhlelo lalo bhuti esiza omnye usisi owayenenkinga nomuntu owayemnikeze imali ethi uzomzamela umsebenzi, and then ke wase inyanga nenyanga ufuna semani le babegqibe ngayo. So ndathi ngoba ndinam ndinenkinga yomuntu osanda kuthatha imali yam ngondisesibhedlela, bekunomuntu ebendimsebenzela, bendithutha abantu ngemoto yakhe. So lo mfana lo ndalimala, ndisanda kufaka imali ebhankini yakhe engango-25,000 for ukuthi sikwazi uphinde siqhubekeke inyanga iziyophela. Ndalimala ke ngomhla ka-7, yena wathatha abantu ngalamhla ka-7 ntambama, wabathatha ekuseni. Mase kufuneka abathathile ntambama ngomhla ka-8 akayobathatha. So imali yabantu yabe seyiyahamba kanjalo. Abantu ngenkathi nisesibhedlela kanti bafonela unkosikazi bafuna imali yabo. Ndabe sendithi mfazi, ndinayo imali endinayo endiyigcinileyo, so andiyazi nokuba iza kwenela na, ndicela uyithathe yonke kwiakhawunti yam ukwazi uba unikeze aba bantu imali zabo, ngoba andifuni abantu bazofika endlini bazokuhlasela, ngoba abantu abakhoyo kule mihla siphila kuyo bayingozi kakhulu. So umntu ma umenze into kuyafuneka usheshe ulungise loo nto leyo, so nizokwazi uba nibe rayithi. So ndathi thatha konke nje unikeze. Ndabona ukuthi mani la bantu bangandisiza lapha if ndingakhuluma nabo. So ndambekela indaba uMgwazelwa ehlangana nemali ngaphandle kwale yomndeni wami. Abesethi lo mfana, hayi bhuti, kukude Cape Town, besingakwazi ukukusiza kodwa ke inkinga kukude Cape Town. So into esinoyenza singase sizame mhlawumbe ukumfonela lo bhuti or senze something, kodwa asinokwazi ukuza apha. So ndathi hayi ke kulungile. Kwavele kweqatha into yoba hayi mani, ndinomndeni wami oseThekwini eningawazi. Kade ngabhala kokhumbula ekhaya nabantu endihlangana nabo, ndithetha nabo ngeba emfundini kukho ifemeli yami elohlobo nohlobo. Kunomuntu ke ohlele enhlizweni yami, uSindi. Njalo nje uba ndikhuluma ngoSindi ngoba uSindi ufana nengane yami le incane, afana kakhulu uSindi nengane yami. So ma ndibona yona, ndibona uSindi, ewe ndandisemncane ngalesa sikhathi kodwa emqondweni wami akaphumi. So ngabe senditshela lo mfana ukuthi hey, nefemeli yami elohlobo nohlobo, angazi ukuthi ngaze ngiyithole njani. Athi lo mfana, hayi ndathi Mashombe bhuti, singakwazi ukukusiza sikutholele umndeni wakho. Ndaqonda enhlizweni yami batsho njalo bonke endihlangana nabo, bakhuluma nento ikhulunywa ngulo muntu, kodwa ke ndizohlala ethembeni angazi, kodwa ngendlela ne-confidence ngayo, which means uzokwazi ungisiza ndazi. Kodwa ndahlala ndalinda. I think wangolosibili ngenkathi ndikhuluma naye ocingweni, uLosithathu uLosini wandifowunela ethi umndeni wami utholile. Ndamhleka, uyakhumbula ngosingakuhleka. Ndamhleka ndathi hayi lo qambamanga, maybe ufuna imali lo mfana luba sifake imali. Ndathi hayi bhuti usudlala ngami. Abuthi hayi bhuti, umndeni wakho siwuthola, ukhona umuntu ofonileyo wathi abantu bakokwenu uyabazi. Ndithi hayi zawubona ngoko mani, kodwa ke ndawukholwa xa sendikhuluma noma nimbuze lezi zinto nizombuza zona, nizokholwa ukuthi empeleni yibo. So akudlulanga ntsuku zingakhi bazali bami, wafona lo bhuti futhi okwesibili, wabe sesitsho ukuthi hey, nangu ma wakho. Angilele embhedeni aphakama ngema yenyawo, ndathi hey, makaPrim nanku umuntu ethetha inganekwane, uthi nangu uma wami. Athi uMgwazelwa, nangu uma wakho bhuti, sicela ukhuluma naye. Hayi angazi injabulo engabanayo. Kusukela ngoko nje nasendlini yami kwavele nje konke nje kwashintsha nje, yonke into nje
kwashintsha umnandi ngendlela eyisimangaliso. So ngiyabonga bhuti man, ngiyabonga kakhulu. Impilo yami uyitshintshile ekugcineni, uyitshintshile impilo yami. Heyi, ngihluphekile bra, hluphekile empilweni. Ndizama kungalungi into ngoku ndiyizamele ukuthi mhlambe ndibe ne-idea yokuthi ndizokwenza into ethile, iseyiphumelele komnye umntu le nto bendine-idea yayo, yabo. Ngoba sometimes ndiyakwazi ukuthi ndifuna ukwenza into, kutholakala ukuthi funeka kubekho umuntu olilungu lomndeni ozozongisiza ngale nto ukuthi iziphumelele. Ngikhumbula esinye isikhathi erenki la bengisebenza khona, bathi no, funeke ndijoyinile erenki because isikhathi side ngihleli nabo and ngibaphethe ngendlela e-right. So ngine-service e-right, angaze bakhuluma ngami, nje ndingumuntu nje o-right. So kwathiwa mangize nemoto, imali khona, akekho umuntu ozondimela ukuthi ngithole imoto ebhankini ngoba angina-statement esi-right and angina-payslip. Abanye abantu basizwa imindeni yabo bafaka imoto, namhlanje banemoto ngayi-6, mina anginayo, yabo. So ezinye izinto ebizohlupha umoya wami lezo kakhulu, ukuthi kahle kahle kode kube nini, yabo, kode kube nini usenzeka ngale ndlela. So andazi, maybe ekulimaleni kwami uNkulunkulu ebenenjongo ukuthi kwenzeke le nto. So ngiyabonga kakhulu mfethu. Hayi bonke thina futhi sicela ngithemba ukuthi-ke sekumele sinishiye thina, qhubeka umndeni usale ubungazeke. Hayi, sibongile nje. Ya, kodwa-ke abanye abantu efuneke babongile emgwazelwa abantu abenze ukuthi ngizofika la. Sesiyakhohlwa ukubonga Yeah. abesonto. Ngesonto lakho ubhuti isicelo la esonto khona. Ya, abefundisi engisebenze nabo kakhulu bangisizile ngoba umfundisi wami uyena owenze ukuthi ngizofika la. Umfundisi uNtsodo ehlangene nomyeni wakhe, ukhokhelwa ngumuntu wesifazane bazali. Ya, kodwa uyinto yonke ngendlela asisapota ngayo emndenini wami. Basisandle sesisimanga nje, abantu abasiphethe kahle kakhulu. So babe sebeyangihlanganisela imali, bakwazi ukuyothenga itikiti bazofika ekhaya. So ndiyabonga mama umfundisi, ndiyabonga tata kakhulu. Inkosi nisikelele ngaphezulu benisikelele. Inkosi. Hayi, komele sibatholeke nabo, sithole izithombe zabo ukuze nabo sibafake negama lesonto. Yebo. Hayi, sibongile thina-ke, sesonyaka zake. So sesokhuluma efonini-ke bhuti isicelo, ngoba kukhona nokunye kusamele sikulungise, sesikulungisela uma lo kade ekhala ngako ukuthi kade abhalisa indaba zey'ndawo engayitholi. Sizozama ukuthi sihambe siye enduneni siyokhuluma nenduna ukuthi iphi intombi endala indawo. Mase mhlambe siyazama ukubeka lo 1 room noma lo 2 room. And then-ke ngiyacabanga ukuthi mhlambe lapho niyobe-ke seniqala lapho, ngoba into eyasiphatha kabi ukuyifica intombi endala ihlala emqashweni. Kwasithinta nathi siwuhlelo. So abaphathi bohlelo bathi nabo bazozama ukuthi bashaye ukuthi kuzanyelwe umuntu omdala ukuthi naye athi noma ehambe emhlabeni ahambe nento ayibiza ngokuthi eyakhe, nazoshiya iy'ngane zakhe kuyona, ngoba yikho into ebalulekile njengekhaya. Ngisabonga bangifica nje ngihleli khona, bafika la bantwana. Ngangakholwa futhi, ngangakholwa ngempela. Bafike bakhuluma njengoba bekhuluma ukuthi bazongakhela nje, bazongifika, bazobuya bangakhela. Kodwa mangabe ucela impilo esebuyile, fika la kumina.
Awu ngiyabonga ngazi ngiyambonga uNkulunkulu ngiyabonga. Hey ngiyabonga. Yeah. Nangu Sindi. Yeah. gogo Yeah, right. Belingasali igama. Yeah. Oh, lalingasali igama kubhuti. Ukuthi Hey, usindi. hayi Yeah. wehleli ngayama hleli nje hleli Hayi. wayenelo enengubo emhlophe ethanda uyigqoka bese ngiphuza umuthi wakhe uma ngishayela umuthi kaSindi. Awu siyabonga. Siyabonga. Sibonke. Hayi. Uthobile. Wayeshayana lo. Thobile wayeshayana vele. Angimazi uSibongiseni. Angibonanga yena. Ngiyabona abantu engibaziyo uNtela, uSindi, uThobile. Ya, so ngibani abazi bona. Abanye hayi ngibazi. Antu amazwi athi. Nangu anti. Hayi, lo auntie lo esasikhuluma naye kokuqala ethi ya uyena. Yeah. Afone ebusuku. Ulibona phi uhlelo? Ku TV phela uyena nangu uauntie esa uyena owafona kokuqala yabo nje sathi sibiza amagama lawa awu3 waveza newathi hayibo noma ngakuthiwani ihlobo zethu lezo nangu usisi la uYouTube. Yeah. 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 Cela impilo. Hayi bathunyelwe uNkulunkulu laba. Ayithunyelwe uNkulunkulu. Ngakhala ngaze ngayeka. Ukuze ukhala uhleli nje wedwa usukhala. Ukhale yabuza umuntu ukhalelani uthi hayi akunalutho. Ngibhale ngaze ngayeka ukukhumbula ekhaya. Babhalela sizame kakhulu. Wabhalela noSisi. Sibabhalela hayi basho bancane bayeka. Athi hayi kulungile. Hayi weboma thina sisuka kude ngoba asiqakaqedi khona nala sisaya khona yabo nje indlela zethu iningi futhi hayi sibongele hayi futhi babukeli sesivala nje uhlelo lethu ubaba la uthi ucela ukubonga umuntu obemsingathile kuyo yonke le journey ade eyihamba baba sicela ungachaza. Ya manibulise babukeli. Ndibonge kakhulu uhlelo lomgwazelwa lunithwele kwade kwanamhlanje banihlanganisile nomndeni wami so ndiyabulela kakhulu. Ndingalibalanga ke ukubulela inkosikazi yami ibe ngumuntu olulutho empilweni yami. Undithwele umntana abantu kunzima kungekho lula. Sisiwa sivuka sobayi2 empilweni yethu kunzima kodwa wanyamezela. Kwade kwasekugcineni naye ebengumuntu ondihleli nje njalo uyandithandazisa ukuthi ngibathola abantu basekhaya. uThixo ke ude wakuphendula umthandazo wakhe ekugqibeleni. So ndiyabulela kakhulu unkosikazi wami Asakhe Madlomo Madiba. Ndiyabulela kakhulu unkosikazi wami. Uhlale uthobekile ngohlobo lulo. Enkosi. Hayi kubonga thina baba. Yeah. Ngibikelele ke babukeli emakhaya ngibikelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukeli ke sithe namhlanje futhi asiphinde sibuye sizoyizwela kabanzi ku makasicelo nosicelo sesihleli nabo bobabili phansi
ukuze sizosala sonke si-understandile ukuthi kahle kahle kwenzakalani, nanokuthi ubhuti Sicelo behleli kanjani la ebekade ekhona. Babukeli nani niyazi-ke, anginawo amaningi, ngilinga amaningi, ayikhale. Nginibingelele-ke ma, besicela nje ukuthi siphinde futhi sixolise ukuthi sifike lana namhlanje, kodwa-ke besithanda ukuthi sinithole nobabili kahle ukuze sizoshiyeka sonke sitholile incazeleko ekuyiyona yona. Yebo. Bhuti, siqale la kuwena. Uzizwa njani nje njengoba usufika ekhaya? Njengoba usuhleli nje eduze kwamama. Bafa. Ngisela amazwi okubonga uNkulunkulu. Angazi ukuthi ingathi liphupho. Into yoba ndibe secakwa mawami ongizalayo ngempela. Ingathi liphupho bhuti. Ngizizwa ngonwabe kakhulu, impilo yami nje ingathi ishintshile. Yeah. Bhuti-ke khona la ngibuye ngithi ukulahleka khona. La besikade sikhona izolo la sifikele khona izolo kukuphi? La besifikela khona izolo bafo. Kukuloma. La umazalwa khona. Kubo kama. Yeah. Kushuthi la sikhona. Sise usemqashweni ma. La ehlala khona. Okay. Yeah. Yeah. So la besikhona kulapho umazalwa khona. So nathi ke kuthiwa sibhilonga khona ngokomndeni. Okay. KwaMhlongo njengoba nathi singomhlongo. Ikhaya komala. Okay. La ila ahlala khona ugogo. La abemqashweni ya. Usemqashweni la. Yeah. Okay. Gogo, bengicela ke ukuthi usibekele nje kabanzi. Ubhuti Sicelo istory yena asaziyo. Ngithemba ukuthi ilesi sokuthi ngicela ngingakuphuli ulimi bhuti Sicelo, ngicela ukuthi uyikhulumele wena istory sakho sokuthi ugcine uhambile ekhaya. Okay mfowethu, mina ngendlela engikhumbula ngayo ngoba nganiseyingane phela angikho sure kodwa kunento eyayihleli nje ilekihleli emqondweni wami ukuthi uma ngimgcine mina enento ayikhulumayo kumama lo. Ingakho ngathi kuni ngenkathi ngikhuluma nani ocingweni ndithi no, uma wayengigcinisile kulo mama eya elokhuzeni ezitolo. Yabo. Base ke umalo ibhasi walikhomba wathi nali ibhasi engizohamba ngalo. Simasigibela ibhasi uma wakho uzobuya sohlangana naye nje uzobuya ukugcinisile la kimi uzobuya kuthathe. Lase ibhasi ke liyahamba. So ningazi mina ukuthi uma wayeya esibhedlele ngaloso sikhathi. Sengizwa ke manje ezibayene ekhuluma. Mina nje into engikhumbulayo ukuthi lo mama wangibonisa ibhasi ekuthiwa yiRama. And usisi wami uThobile ukhona ngenkathi engithatha lo mama ngohlukana naye. uThobile ngambona ukuthi wayesemnyango or wayephi angisazi, yabo. Kodwa engikwazi wandibonisa ibhasi uma wathi na ibhasi mfana wami izasigibela ibhasi noma wakho yes. Okay. Sabe siyagcinana ke ubona uma yahamba ibhasi yaze yofika eLibode ibhasi. Yeah. So leyo ma ikhulumayo manje sengiyothuka ukuthi cishe ifane lento le ngikhumbulayo naleyo ma ayishoyo. Uthi ngangazi ukuthi wayetolo or wayekuphi ngangazi. Bhuti, njengoba ubuhlala la uhlala khona, ibinjani nje impilo nanokuthini ke ubungakuzwa uyibuza ukuthi mhlambe uma wangilahla noma mhlambe waphisana ngami ubungenkazi ube nawo umuzwa ucishe ube kanjalo. Bafo mina angazi ukuthi umoya wami ubunjani. Umama lo
wangitshontshayo kuma yebo ebethi maye ngishaya ngoba anginoqambela amanga mfowethu ungikhulise kakubi lo mama lo kakhulu ungihlukumezile empilweni yami ebethi maye ngishaya abe negama elithi uma wakho wangipha wena ngenkathi uthi wena uma wakho ukuthathe mina ngingitshontshile ekushiye ezitolo ayikho lo uma wakho wangipha wena ebekade asebenzisa negama lesixhosa elithi ungiphe wena okwenduku yomnquma kunomuthi ekuthiwa umnquma abantu bakwaXhosa bayawazi athi uma wakho wangipha wena okwenduku yomnquma so konke engikushoyo mina wena uzokwenza yabo impilo yami la mama akakaze angiphathe kahle bafu mina bengithutha amanzi ndiyingane ena 15 maybe ngabo 8 years kanje bangikhumbula kahle ngibeka ibhakethe u20 liter la ekhanda ngihamba almost 15 kilometers because now manje sengiyakhumbula ukuthi ibanga ngoba sengimdala ngiyabona ukuthi kodwa kusuka la ukubheka le almost 15 kilometers ngoba kukude kumele ngiyothatha amanzi yolanda amanzi la endlini njengoba kunamatanki itanki belingekho la bengihlala khona bekunemiphongolo sithi imiqomo bekunemiqomo maybe yayi 4 or 5 funeke le miqomo ihlale inamanzi lamanzi eza njani la eshadini eza nami ngaze ngakhula ke ngikhula ngalondlela egadini yakho ma lo ebengayenzi into okuthiwa ukuthenga iveji njengoba abantu bethenga amaveji inyanga nenyanga elakhe iveji belikho egadini la bengisebenza khona ngoba umsebenzi wami ukuthutha amanzi ibe ingadi ngiphinde ngiwashe impahla zabantu azeyingane zakhe ngiphinde futhi ngiyokolusa inkomo so mangibuye inkomeni funeke ngenze sure ngabo 5 sengisendlini inkomo sezifishane nekhaya ngiyothutha amanzi okuthela egadini ngoba igadi funeka ingathi ihlale nje njalo iqhakaza yabo so impilo mina bengiyiphila leyo esikoleni angaze ngiye igama lami ngilifunde mina ngendlela nje nami engazi ukuthi ngafunda kanjani bengihlanganisa ukuthi igama lami kwaZuluBhala yena nje bengafuni inhlobo ukuthi ngesikoleni angitshela ukuthi awuzuye esikoleni umsebenzi ulinde wena la lezi ngane mazibuye esikoleni amasheti efuneke ewashwe nguwena Futhi futhi isicelo ubufana lapha ya njengesigqila bengisiso mfowethu isiqila mina umama beneyingane umama beneyingane nabazukulu beneyingane ezu3 ngoba umfana waye washona umfana ushone siselapho sasifikele khona ngoba yena ufikile kwilali ekuthiwa usezibungu wabe seyamuva umevele elalini ekuthiwa usentshongweni la sifike sahlala khona wafumana umzi khona wakha khona so kulabe sihlala khona ehlala nabazukulu bakhe abathathu and then bese intombi yakhe encane ebe umagcina wakhe and then omunye lo besihlalela ke manje ehamba ayegoli endodeni yakhe aphinda abuye njalo njalo kodwa isikakhulu nje besihlala nezingane zakhe abazukulu ukuqhwesha ke kwakho kusuyothi hayi manje ngiyashiya lento sengiyoyimela manje njengendoda waqhwesha ukuqhwesha kwami bafu azange ngihambe ngithi ngiyozimela njengendoda wangishaya aze ngafeinta ngoba nganginenxeba la emqolo mabesho abantu abangithola waze ungifaka emhosheni sithi zindonga wafika wangiphosa lapho ehamba nengane yakhe usaphila noma ngisaphila bangifake elokhuzeni esakeni bathi bona ngifile yabo manje kufuneke bangabona bangithathe umnyama ebusuku noba ngabo 7 kwakusebusika ngoba nombane ongekabe kugesi ngaleso sikhathi bangithatha bayongifaka lapho I think was 93 ngaleso sikhathi bangifaka emhosheni bangishiya laphela iveki ngihleli lapha imake bhuti manje wena usemhosheni wawufeintile noma mhlambe bafo ngendlela ngoba ngangakwazi ukumuva kodwa konke okukhulunywa abantu ngiyakuzwa umuva wona umzimba lo wami angikwazi akho lutho nje ngikwazi ukulenza yabo kona mawukhuluma ngiyeza ukuthi
kunabantu abakhulumayo and yonke into oyishoyo ngiyakuzwa ukuthi uthi manje, Mhm. kodwa ukuthi mina ngiphendule or ngimuve angikwazi. Mhm. So bangishiya-ke lapho, I think kungesonto, kwangesonto bangishiya lapho. Ngahlala kwangomvulo, kwawuLwesibini, kwawuLwesithathu, ngoLwesine kwabe sekudlula angithi indlela abantu abadlula kuyo mabemfuleni. Aha. So kusho ukuthi umama othize uyibonile le saga, Mhm. wayibona uba iyamuva ngoba ngiyazama umuva kodwa angazi ukuthi ungishaye ngani lo mama. Ngiyazama umuva kodwa umzimba uvumi, kodwa kumama lo wangibona. Kulapho-ke wabe sevula isaka, wakhala, wabesememeza abantu ababeseduze beza. Kwasho ukuthi-ke abantu kwalapho ekuhlaleni bebesebengazi ukuthi yilangane le ikhula kabuhlungu, iphethwe kakubi umama ubani, yabo. Yeah. So nje bengumuntu nje obukisa nje ngaleso sikhathi mina uba uyangimemeza lo ma kufanele ngishiye kwanto, angidlali nezingane, angenzi lutho, umsebenzi wami nje egadini, endlini, emfuleni, yabo. So impilo nje beniyiphila le. So ngabe ngiyohlukana naye ngaleyo ndlela. Wangithatha lo mama wayongifihla kule lali-ke la ngifike ngakwazi ukuthi ngibe ngusicelo ongumuntu nje okhula kahle, yabo, elalini ekuthiwa useChibini. Kodwa nayo igama lawo liphansi kwentshongweni, kodwa-ke ngokwehlukana kwezigodi useChibini. So ngafike ngamukelwa ifamily yakwaMashumi. Bangongcoyi isibongo sabo, isithakazelo sabo, kodwa isibongo ngoMashumi. So kulapho-ke ngeke ngafike ngathola khona imfudumalo yokuba ngithola abantu abazibona ukuthi sinengane elohlobo nohlobo anamkela izingane yabo. Ya, so ngabe ngiyohlukana-ke nalo mama. Umama wakuthola igama lakho ba? Umama Msingelwa. Imbokodo madoda. Mamsingelwa Notho, wendele kwaNgcoya. Usaphila? Akasekho, usweleke ngo-2022. Uba ngiphazama. Oh, naye umama lo munye. Ya, umama lo wesibili lo ngiye ngafike ngathola ukuphumula nomndeni wakhe wonke nje wangamukela izingane yabo. Noma umama ebengikhulisa eyedwa, naye kunezinto ahlangana nazo, kodwa ngoba mina into ebengijabulela ukuthi ngidle, yabo. Okay. Ngilale endaweni eright. Okunye nokunye bengakubhekile, angifuni umthwalo uma wabantu, kodwa ngabulela nje ukuthi uyayazi ukuthi ingane le kumele mayibuye ekudlaleni ibuyile, yabo. So ibe njalo-ke into yami, yabo, ize ngibe ngiyohlukana nalo mama. Ohlukana ngaye kanjalo ethi yena ungibulele, yabo. Yeah. Ya. So yena bungakaze nje uzubuyele emuva noma ukuyobheka ukuthi basaphila yini, noma umndeni wakhe noma ihlobo zakhe, uke nje ube nayo imibuzo noma izinto noma naye, yabo, besifise ngabe uthi usaphila. Ya. Besifisa ukuthi siyele thina besokwenza enye example ukuze sibabonise abantu ukuthi umuntu ohlukumeza omunye umuntu wenziwa njani kahle kahle. Ya bafo, angithi mos lo mama lo uhlukene naye mina u93. Aseyahlala-ke isikhashana, ngo96 wabe seyashona. Ngazobizwa azolandwa abafana baka-sister wakhe owelama yena. Bathi uma wakho ushonile manje kumelezekile uye esingcwabeni. So ngabuyela-ke ngaye esingcwabeni. Ngazitshela ukuthi mase kungcwatshiwe ngizawucela ukubuza kudadewabo ukuthi ingaba umama uthi ndandisukaphi. Okay. Ngoba kunezinto manje engizidingayo ukuthi ndizenzelwe, andikwazi uba ndingazenzelwa ngoba kaloku andibazi uba mina ndisukaphi, yabo. Wakutshontshaphi? Athi lo ngoba naye ebemsiza udadewabo mase bengishaya, yabo. Ngesinye isikhathi bengeke ngithola amandla ukuthi ngibe namandla ngikwazi uyibamba induku yakhe umama lo, angabe saqhubeka. Ebeyathumela ingane ukuthi mayisuke iyobiza udadewabo phezulu azongishaya. Or kuhle umfana wakhe bemdala kunami, kuhle yena azongishaya la ekhaya, yabo. So athi yena no,
usisi uthi wakuthola eDurban uma wakho wayesisidakwa ntontontoni wabe seyaphisana ngani-ke nonke kanjalo nje impendulo engangiyithola enjalo. Ngaqonda okay intombi yakhe isekhona umama, ake ngingizinikeze i-chance-ke ndiye kule ntombi yakhe ngiyincenge. Kungesikhathi-ke sengibona-ke ngimane ngibamba amatoho yabo. Ngabuza esisi bengicela ubuza mani umama wayesebenzaphi eThekwini? Azothi yena eNanda eMangweni. Kulapho ngathola khona into ehlanganisa noMkwena noMhlongo ukuthi kunento yakwaMhlongo kodwa akazi noba yayingumama waMhlongo okanye ubaba kodwa abasekho sebashona ngenkathi kwakunesiphepho esasila eThekwini. Umndeni wami waye washona wonke esheqambamanga. Mina-ke ngangingazi noba ukuthi uqambamanga kwenzakalani yabo. Uthi wena usayifunelani loo nto leyo, yini esakwenza ufune loo nto? Ngoba umndeni wakho ayikutshelile uma ukuthi umndeni wakho washona wonke awusenawo wena umndeni yabo. So ndathi ndiyibuza-ke kuye loo nto wamphendula ngaloo ndlela. So angangaze ngilithole usizo nangenkathi sekuthiwa lo ma akekho. Ukhona usista wakhe and usista wakhe bemazi usisi wakhe uba ebesebenza eThekwini and beyazi indawo esebenza kuyo kodwa akaze angitshela iqiniso. Shuthi kahle kahle usathane nje Bafo usathane yabona lo udadewabo yena ngensukwana nje ngihlele endlini kwakhe wabe sengisola ukuthi ngimtshontshele isibhamu ngoba ufuna nje ukuthi kube nento ayenzayo kimi. Wangishaya bafo ngaze angithi mose umuntu ebesehlanganisile ngaze ngaluza weight and imisebenzi enzima since wandenza la nto lama because emveni koko ndaye ndakhapha igazi. Ngakhipha isicelo khona la engathi ngishiyeka khona njengoba uthi wathi utshontsha isibhamu wakushaya ungakahambi noma la usubuyela khona Ngosendibuye okwesibini mina ngiyofuna ukwazi ukuthi usisi nawe besebenza sengikhulile. I think was 97 ngoba usisi wakhe ushone ngo96 u97 ke manje uba siphuthuma u98 yabo. Manje ngiyobuza njengamuntu engimazi ukuthi usisi wakho lo so maybe amazi ukuthi wayesebenzaphi and then uzokutshela ngeensuku wena Mgwazela insuku eziwu2 ngihleli wabe sethi ngitshontsha isibhamu. Labo wangishaya nje ngambona ukuthi yakwazi ushaya umuntu lo mama. manje ukushaya yedwa noma ukushaya Unishaya nguye nendodana yakhe bobayi2. indodana mhlambe mawuthi uyayibuka iminyaka Ngesasikhathi indodana yakhe yayingangawe kanje wena mina ngisemncane wena mhlambe maybe noba ngangilapha ku yangemncane bafo kodwa angazi kahle ukuthi maybe 18 angazi ngoba iminyaka yami bengayazi mina ukuthi neminyaka emingaphi and ngizelwe nini kodwa bengingamdalanga ngaloo ndlela yabo. Ngoba yena ngesikhathi eyenza lento umfana ungangawo and then mina ngumfana nyana nje omncane nangesithombe bengangawe lo mfana bethi mayishaya nje ngizwe ngithi yabona ngishaya insizwa la yabo. So akho lutho engalithola kubo oluhlanganisana nomndeni wami ngaphandle nje kwalento yakhulunywa le ntombazana ngabe sengibamba yona ukuthi ayi mangibe ngigcina le ngoba uwashilo namagama engane zikamama uNtela uThobile noSindi. Ngabe ngiyazi ukuthi yabona kuThobile uSindi ngiyabazi ingane zasekhaya ngempela. uNtela lo angimazi angikho sure ngaye ngoba angimkhumbuli kodwa laba ababini abona abantu ebengisoloku ngihleli nabo ngiyabazi yabo. So ayilikho lukho nje usizo engalithola kumndeni owangitshontsha la eThekwini wemkanami le uhlala nami elibode ayikho nje into engayithola. Bangibulalele kusasa nje ngoba nami nje ngimuntu nje ophilela ngalendlela ngiphila ngayo kodwa bengihleli ngithandaza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lokhu nginakho uba ndiphile ukhulu
Okunye ngicela nje ukwazi umndeni wami ukuthi umndeni wami ukhona uyaphila. Ubaba yahlupheka, ngicela nje ukuyohlupheka nabo ngibathole, ngihlupheke nabo abayahlupheka. Ubaba acebile, ngicebe nabo, ngizophila nje impilo e-right ngihleli nomndeni wami. Kodwa mfethu ngingayibeka kanjani? Ngicela ukuyibeka kanje. Ngithemba ukuthi sisonke South Africa bayalibuka udaba lakho ukuthi lumi kanjani. Ngithemba ukuthi ukhona nomuntu olapha ekhaya ongafisi ukuthi mhlambe esimeni esikanje naye mhlawumbe angafisi ukuthi mhlambe aphose isandla. Kodwa besicela ukuthi bhuti isicelo umuntu ozophosa something sicela ukuthi ayiphose egameni lakho. Yebo. Ayiphose kwi-account yakho. Asifuni egcineni abantu mase bethi mhlambe sisebenzisa mhlambe ipower yohlelo ukuthi sizama ukuqola abantu. Asizile kanjalo, siyenzi leyo nto thina ohlelweni lethu. Sicela ukuthi bhuti isicelo mhlambe ubaphe i-ID number yakho, uqala uyisho la, ubaphe i-account number yakho noma ubaphe i-phone number yakho la umuntu mhlambe ofisayo ukuthi mhlambe kube khona kuphosayo akufake kuwena direct. Okay. Sizothi-ke before siligoqa uhlelo uzobe usuyayisho-ke inamba yakho la. Okay. Mama, Ntobindala uyezwa ukuthi ubhuti ukuthi iy'nkulumo zakhe zokuthi impilo bekade ebhekene nayo bekuyimpilo enjani? Ngiyayizwa mpela mntana wami. Ngiyizwa kakhulu. Ibibuhlungu ukuthi engabe wayezonda mina, wayengizondeni lo mama. Ibibuhlungu impilo ephilile umntana wami. Ngaphandle kwesono. Ngaphandle kwesono, ngaphandle kuba lo mama mina ngangingasazi ngisho isibongo. Ngiyaqala nje ukusizwa nesibongo sakhe ukuthi azathi ngimphile ingane yami ukuthi ungiwakabani angimazi. Ngangimazi ngokumbona nje, ngokuthi noSicelo wayejwayele ukuyidlalela nezingane. Ukuthi ngimazi ukuthi ungiwakabani angimazi inhlobo, angimazi ukuthi usangeze enze ukuthi sengaze enze into ebuhlungu kangaka, wayengizondeni. And yena istory ma asisho kubhuti isicelo kuwukuthi wamshiya wena kuyena, wamupha yena. Uqamba mangahlaza. Ngaze ngambuza wathi wayesho yena ethi ngicela ungiphe lengane enhle kangaka. Uyabona ngoba ngithi mina ngibona phela umakhelwane ngithi mina awukodwa ingane yake yaphisana yini, uyabona? Ngilo ngibuza lelo gama ngithi mina kodwa ingane mama yake yaphisana yini. Wangilinga futhi wayengena nomuntu okhulumayo lo mama. Wayelokho esho nje athi hawu ngimthanda kabi ucela impilo mina. Awungiphe yena. Ngithi cha, ngeke ngize ngikunika ingane yami. Ngihlupheka nezingane zami ngoba vele ngangixakekele. Ngihlupheka noma wayebona kona ukuhlupheka kwami lokho angazi ukuthi azangizonde kangaka lo mama. Athatha ingane yami kanti uyayihlukumeza. Athena hayi uzongipha, ngithi ngeke ngize ngukunike mina ingane yami. Hayi kudlule lokho futhi ngingabi nandaba ke nje ngoba ngiyambona ukuthi uyayidlalela, mhlawumbe uyadlala kanti ukhuluma iqiniso. Ngizothi ngahamba mina uzokala kusho ukuthi into wayeseyimake kahle ukuthi ngizothi ngahamba asale ayintshontshe ingane yami. Ngikusho ukuthi ilokho ngoba phela ukuba akagulanga lo mfana mhlawumbe wayezomthatha ngendlela athize noma wayezomhungula angazi. Kusho ukuthi nje wayezokwenza lokho ngoba phela impondo wayeseplaneni ngoba into wayeseyiplanile kahle le ngoba wadayisa ngisho ikhaya lakhe. Mangithi mina sengifika ngithi ngiyakobheka lapha emzini wakhe ukuthi ngiyakobheka ukuthi awu ingane iphi noma ngibuze nje komakhelwane. Bathe umakhelwane udayisile kwamuzi wahamba nengane lo mama lo. Ngingazi ke mina ngingamazi ukuthi angazi indawo, angazi kwani semampondweni, angazi indawo lutho. Nkosi yami.
hayi lo mama lo akafiki lapho la eyakhona akakafiki usahamba Khonkulo omdala. hawu uNkulunkulu nje usamusa noma eqonda ukuthwala ngaye angazi. Kodwa-ke bafu uyabona noba lo mama ebeyenza-ke le nto ayenzayo. Yeah. Yabona mfethu uba wayengiyekile ngaye esikolweni. Yabo akungcono. Kungcono ukuhlupheka Mgwazelo uyazi ukuthi ufundile uyakwazi ukuyozimela uphila impilo ngendlela impilo eniyiphila bafu inzima. Yabona mina angikwazi ukubudget. Ngithi noba into ngiyayifisa ukuyithola ngikwazi unzima ukuthi ngayithola ngoba ngiyazi mos kunama qualifications azodingwa ukuthi lento izokwazi uyifumana. Angikwazi yabo and especially manje yabona ngondilimele nje le ndlela kuzoba nzima kakhulu empilweni yami. Ngoba ngilimele lesandla lesi alifumi ukubamba lutho lesandla. Ngoba ngalimala kabuhlungu yabo. Hayi wabhuti isicelo sithemba ukuthi umphakathi uyezwa udaba lakho. Ngithemba ukuthi baningi abantu abazofisa nabo ukuthi baqhamuke bazo-support. Bhuti isicelo ke before nje silivale uhlelo lethu besicela ukuthi usiphe inamba yakho mhlawumbe umuntu ozofuna ukuthi kube khona akuphosela khona direct kuwena. Cela usho inamba yakho. Ngake bafu inamba yami angiyazi kahle ngekhanda. Ngicela uthathe ifoni. Okay. Yeah. Hayi ntombi endala uNkulunkulu emuhle njalo Kodwa ngiyabonga-ke uzosiletha isibusiso. Ngithemba ukuthi umama la ekhona showcase ukaSathane ubhizi uyamphendula ngemfoloko. Uyamguqula Sathane uneyimpondo ngisho ey'nqeni. Umuntu omumbi unkosikazi okwazi ukuzala athathe ingane yomuntu. Ngoba nakho engibona mhlambe ngihlupheka. Right kwakhona ukuphuza lokho ngangiphuza ngithi ngilokhuza stress ngangivele ngihluphekela kodwa ngangahluphekeli kuyena ukuthi ngaze ngimuphe ingane yami mina. Ngangihlupheka nazo ezami ingane mina. Ngangixakeka nazo. Ngihambe ngibambe lamatoho ngikha amanzi la emzini yabantu zilale idlile. Ngiwashe amawashing abantu nale ntombazane yami okuthi uthobile ayisindadlana. Sihambe sithutha amanzi empompini sithuthela abantu. Ngibuye ngenzela laba abancane ukudla ngibanikeze. Ukuthi angazi ukuthi ngimnika ingane yami ebengowaphi yena. Ebengowakabani. Hayi siyezwa mama. Futhi sicela siphi inamba? Ya inamba engitholakala kuyo bafu umuntu engifonela nginayo e-account emuntwini ocabanga ukuthi angangisiza. Angithi uzobe ususendela yona ke sobe sesifaka lapha kusona istory nje kube yiyona emain le abazofaka kuyona i-account noma ungashuthela nje just ikhadi. Okay. Sicela usiphe la utholakala kuyona wena. Okay, ngizima ngishuta ikhadi and then bese ngibanikeza ifone number le ngitholakala kuyo. Angazi ngoba kuthi hayi ikhadi soshutha thina. Okay. Kodwa sicela uqala ulifune usho ukuthi libhale ukuthini. Okay. Ukuze nabo bazokwazi ukuthi ilona ngempela yini. Okay, ikhadi lami lithe Mr. S Mashumi. Okay. Yeah. Mr. S Mashumi. Mr. Nikhumbule babukeli ikhadi lakho ubhuti isicelo lithi Mr. S Mashumi. Yeah. Okay. Inamba la utholakala khona bhuti? Inamba la ngitholakala khona ngu-063. Yebo. Ibe ngu-9488. Yebo. Ibe ngu-48. Yebo. Ibe ngu-4 ekugcineni. Okay. Babukeli inamba le ubhuti isicelo la atholakala kuyona uma kukhona ofisayo ukuthi kube khona mhlambe athi naye ufusa ukuthi akuphose noma kungayini babukeli kodwa bengifisa mhlambe noma sonke babukeli umuntu ngamunye mangase nje anikele ngo-R10 ngingabonga kakhulu babukeli ukuthi sihlanganeni sikwazi ukuthi si-uplifte na umndeni wakabhuti isicelo sibongeke.
la nifonele nditholakala khona kwi-account lona nizoyithatha ngokwenu hayi nozenza njani hayi sicela ukuthi uyisho le account ofaka straight enambeni yakhe kwi-account. yona ithi 063 476 Yebo. ibe ngu-0904 La kule number la ibiza ukuthi isicelo iyona ofaka straight e-accountini yakhe usebenzisa i-phone number labo 10 rand babukele. Ngibongeke kodwa singayini ngaphandle kwenu babukele. Sicela ukubonga ke.